Impilo yami yabheda ekutheni sisi. Umama eseshonile. Umama wayehamba. Umama ephatha izikhwama phela. Lezi zokuthakatha engene emzini yabantu. Hayibo umama wayeney'dumbu ey'ningi ngaphansi. Ukuzwa nini-ke manje lokho? Sengizozwa phela esengasekho. Esengasekho. Kusho umakhelwane. Hayibo uzozenza njani iy'khwama kama wakho? Nje ngithi ngiqale manje ngithuka iy'khwama zani. Hayibo uma wakho nje bekuthanda kangaka phela uma wakho bephatha izinto ey'nzima kabi. Uzokwazi nokuphatha iy'lwane zakhe. Qale ngithuke manje. Iy'lwane zani? Kodwa phela into esho umakhelwane ayikho ukuthi iqiniso. Yabo uyithathe serious. So uma wakho Nemikhovu. And nginemfene-ke wesi wena uyazi. Yazo yena kuphela. Manje usukuthatha nini-ke serious? Zonke lezi iy'lwane sisi zizodinga ukuthi iphathwe uwena phela. Uma wakho nje bengasekho. Uwena phela umakoti oyindodana endala. Qale ngithuke manje. Hayi ngisayi. Ngeke kulunge. Noba qamba amanga laba vele mhlawumbe bafuna ukungixosha. Ngihambe kulo ngizwa babona impilo engiyiphilayo. Hayi. Ngithi senjalo. Fika inyanga thizeni. Le nyanga vele iyona le ibisebenza noma wami mamezala. Hayi inyanga ifika ihlala. Ubuyazini? Angiyazi mina phela ngithi. Sengizozwa manje ukuthi iyona le ibisebenza nomamezala wami. Okay. Inyanga, hayi inyanga ifika ngihlalise phansi ngitshela ukuthi njengoba uma wakhe engasekho-ke makoti, wena oqala la. So wena-ke manje uzophatha zonke lezi zinto ebey'phatha uma wakho. Qale nami ngivula amehlo yini leyo nto. Hayi uma wakho besisebenza naye kanje ube ey'lwanyana eningi ingane zakho uzoyibona iy'ngane zakhe lama ey'qhamuka manje njengoba ngikho. Khona futhi enye ingane endala-ke nje ungaze ngayibona wena ile. Qale ngithuka hayibo. Sanibingelela bonke ababukeli be-Black Live TV. Kwesinye isiqephu esithi ngabuyelani emendweni. Namhlanje sizoxoxa esinye isitori futhi uthi naye ngicela ukuzoxoxa esami Lungster. Ningi izwe nami ukuthi esami isithini wena wawungahlala yini. Sawubona? Yebo sawubona. Njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ngisacabangela ababukeli emakhaya usho ukuthi uba igama uqhamuka kuphi? Sanibonani babukeli emakhaya. Usulisile shangaza lokhumayo. Qhamuka kaZulu eNkandla. Enkandla? Yes. Okay. So Thulisile. Ufikiswa yini lesihlalo uzoxoxa ukuthi wabuya emendweni leyakukhathaza kangaka kodwa singakafiki lapho ukhule ekhaya njani? Yo ngikhule ekhaya right kanjani? Ngiyabuswa ekhaya. Ku right nje. Like ngikhuluma ukuthi uma nobaba babeshadile nama siblings ngikhule kanjani? Baba wami nje bashadile. Nathi sazalwa emshadweni. So se right nje ekhaya se right. Ni right. Okay, ama siblings unabo odadewenu nabafowenu? Odadewethu bakhona. So bawu-2 nami abafana bawu-2 mina ngokuqala. Oqala. Okay. So awungixoxele ukuthi ayintombazanyana wokucabanga umshado kwakuyinto oyifisayo noma yaqhamuka ukuthi iqatha kanje? Umshado wona ngangikuthanda. Kodwa nginalokho ukuthi emshadweni ngathi kuyahlusheka hayi. Nje lo mawuza abantu bekhala left right and center. Ngithi nje ngisafuna ukubuya khona ngcono nje ngizwele. Ngcono uyizwela ngempela ungezwe. Ngizwela nje nami ukuthi kunjani ningalekhe ningigcomela. Ungangena kata. Ngcono uyizwela ngempela ungalokhu uzwa ngabantu ukuthi ke nanjani njani. Ngathi nje ngifuna ukuyizwela. Ngisafuna ukuzwa ngomuntu. Hayi. So manje ke umyeni ke hlanganaphi naye like awungitshele nje i-first encounter yenu. Umyeni nje sahlangana esontweni kahle kahle. Awu nakhethana esontweni? Sakhethana nje esontweni. Kwamnandi nje sakhethana nabashumayeli abafundisi bajabula hayi. Nabazali bajabula kwakuhle. Yena uphuma ekhaya njani? Hayi ikhaya lakhe nje ikhaya nje. Hayi ukuthi ikhaya nje mhlambe leli elicwebezela ikhaya nje. Khohle ukucwebezela ikhaya elifudumele. Ukuthi ikhaya nje elifudumele engafudumele ngaleyo ndlela ngokuthi mina ngangidinga lo mshado. Hayibo. Ngathi nje ngiyangena ngoba ngifuna ukubuya kona ngizwe. So awusune plan already ukuthi uyabuya wena? Hayi ngangithi nje ngoba phela bayangilekhe bangithethe kunzima kabi emendweni. Hey kunzima ungafisi. Ngathi nje hey ngicela ngingayitshelwa nje ukuthi kunzima ngifuna nami kuyizwela. So isonto lenu elensindiso nyalobola?
Hayi siloboli. Aniloboli. So awungichazele ama preparations omshado kwakunjani ekhaya ujabula like ngixoxele nje ngalolo suku. Hayi ngangijabula impela noma wami bejabule sijabule nje sonke ekhaya ukuthi ngiyaphuma ngemzini wami. Hayi noMamezala ngalo ujabule ukuthi uyeza nje umakoti. Wayenzani nje ukubona ukuthi ujabule ukusho wami. Ya ukusho ngomlomo uthi ujabule akusho lutho. Mamezala wami mina ngangahlali mina nje ngiblock ngihlale nje ngithi ngihalela izidates ngangazi ukuthi nje ngingazi nje lutho ngiyabona nje qinsi. Yes girl. Hayibo phuma Mamezala imali nje ngahlala ngivalekile sengivaleka manje. Kodwa ngihlale ngivulekile nje emalini. Mamezala wami nje ngiphethe kahle kahle. So wawuyiqanda kuMamezala? Hayibo ngaphezulu komnyeni wami. Nomnyeni nawe wawuyiqanda kuyena? Umnyeni ngangiyiqanda Mamezala ngiyiqanda kodwa nje uMamezala ngiyiqanda kakhulu ngapheka umnyeni wami. Na umnyeni wami ngithanda ngimkhesi kodwa. So umnyeni yini le ayenza nangomshado ubona ukuthi ngiyiqanda la? Umnyeni nje yabo umshado wami wawusendaweni engazi nami ukuthi ngizoke ngibe kuyona nje uphezulu ngawo. Ngabona ukuthi cha lo muntu uyangithanda cause angikaze ngizwe isikhathi esiningi abantu kuthiwa bashada ngale ndlela. Yini le ngixoxele phela yabo uma lokhu ngale ndlela mina ngangingekho nababukela ekhaya babengekho. So yini le? Mina ngahamba ngebhanoyi ngimshada. Ngebhanoyi cabanga into engandile. Yangandile ngaleso sikhathi I'm thinking that. Isikhathi kodwa nje mina ngangena Hayibo ngabona bathini abangani nefamily? Hayibo nabo badumala babamba isimo. Yike lo muntu ade simsabisa kangaka hayibo lo muntu yazi ubuya afani nathi. Hayi kwamnandi. So manje usungenile emshadweni injani ki treatment phela ngisibayi bathi ke na lalela akusa prepare vele kusane excitement masungenile injani treatment uphathwa kanjani? Hayibo ngiphethwe kamnandi sisi kamnandi angazi singalinganisana nani kodwa nje ayizomela ungilanisele. Hayibo sisi Mawungilanisela ngicela ungitshele nje into eyakenzeka nami ngizoyibuka ngithi wow. Lapha ngangahlukumezeki sisi nje ngangihleze ngihappy. Mamezala wami nje kongathi nje ngiyingane yakhe ifirstborn yakhe nje indlela engiphethe kahle ngayo. Umkhwenyane nje kwangathi nje yabo nje ngangakhombisa ukuthi ngiphuma komunye umuntu nje. Uyangivalela ngaphandle ngoba yabo mangithi ke na ngichazela ukuthi yini yabo ngi-expect ukuthi ungitshela ukuthi lalela sisi mina every day ngangiphila ngo-chocolate. Ngiyakutshela. Mina no muso awangitsheli lutho. Awangitsheli lutho imini ngishoyo lokho. Ngiyenzela ukuthi ke na umuntu osekhaya uyibuka lento nami ngilalele. Ngi-understand ukuthi umshado wakho ukanjani. Like ngifuna ungithathe ungibeke emshadweni. So mangibuza ukuthi ke na wawunjani umshado wakho ngicela unginike isithombe like ke na usho izinto ezazama highlights emshadweni. Mina sisingangikhishwa koMcDonald yonke indawo yabo nje azikho indawo engangayihambe eziright. Nami engingahekaze ngihambe empilweni nami kodwa nje umshado. Iziphi lezo ongakaze uhambe? Nje ukuthi ngikhishwa ama-out nje ngiyodla out ngilale out nje ngabe ngenza umsebenzi la ekhaya phela ngoba kuthiwa ngiganile kodwa mina akho umsebenzi engangiwenza nje ngangihlezi nje ngihleli phezulu ngikhishwa nje ngiyabonga ngalala ngayo. So ngoba uthi wakakhiphi out nake nayapi? Sasilala nje osihambe sobhukha kwezinye indawo nje right amahhotela right nje yabo njenga ICC kanjalo. So kwakwama weekend away? Sorry? Nanishama weekend away? Yabo nje mangabe kuzothiwa kuyaphekwa hayi uMamezala hayi yakuphekwa namhlanje. Makoti ngeke nje azapheke zonke izinsuku. Ngcono uhambe kuyolandwa nje inyama nje thizeni yosiwe kungcono noma hayibo noma kulanda uMcDonald ubekwe la kuzodliwa wona kulalo. Wawusebenza wena noma? Hayibo ngangasebenzi ngafuna ngisebenze. Ngafuna ngihlale nje. Manje imali iphuma phi? Nginayo ngiyaphiwa la ekhaya uMamezala umkhwenyana bayangipha. Kahle kahle noku-vacation nje ngoba ngitshethe ngihleli nje. Manje mawuphindela kulabo babethi imaki manje laba babethi ke nayi kunzima emshadweni. Uma usuphindela kubona ubabuza ukuthi ayibo yini inzima la? Ave bajaba. Bebona impilo engiyiphilayo. Bajaba. Babona nje babeyifisa. So manje ke impilo kanjalo tell me. Isibheda kuphi? Impilo yami yabheda ekutheni sisi. Umama eseshonile. Umama wayehamba. Umama ephathe izikhwama phela.
lezi zokuthakatha engene emzini yabantu. Ayibo mama wena idumbu eyiningi ngaphansi. Ukuzwa nini-ke manje lokho? Sengizozwa phela sengasekho. Esengasekho. Kusho makhelwane. Seyibuzo uzozenza njani ikhoma kama wakho? Nje ngithi ngiqale manje ngithuka ikhwama zani. Ayibo uma wakho nje bekuthanda kangaka phela uma wakho bephatha izinto ezimanga kabi. Uzokwazi ukuphatha izilwane zakhe. Qale ngithuke manje. Izilwane zani? Kodwa phela into esho umakhelwane ayikho ukuthi iqiniso. Yabo uyithatha serious. So uma wakho benemikhovu. And nginemfene-ke wesona uyazi. Yazo yena kuphela. Manje usukuthatha nini-ke serious? Zonke lezi zilwane sisi zizodinga ukuthi iphathwe kuwena phela. Uma wakho nje bengasekho. Uwena phela umakoti oyindodana endala. Qale ngithuke manje. Hayi ngisayi. Ngeke kulunge. Noba qamba amanga laba vele mhlawumbe bafuna ukungixosha. Ngihambe kuloko uzomabona impilo engiyiphilayo. Hayi. Ngithi senjalo. Fika inyanga thizeni. Le nyanga vele iyona le isebenza noma wami mamezala. Hayi inyanga ifika ihlala. Ubuyazini? Angiyazi mina phela ngithi. Sengizozwa manje ukuthi iyona le isebenza nomamezala wami. Okay. Inyanga, hayi inyanga ifika ngihlalise phansi ngitshela njengoba uma wakhe engasekho-ke makoti. Wena oqala la. So wena-ke manje uzophatha zonke lezi zinto eziphatha uma wakho. Qale nami ngivula amehlo yini leyo nto. Hayi uma wakho besisebenza naye kanje ube izilwanyana iningi ingane zakho uzoyibona ingane zakhe lama iqhamuka manje njoba ngikho. Khona futhi enye ingane endala-ke nje ungaze ngayibona wena ile. Qale ngithuka hayibo. Thini ubaba? Hayi khulileka mntanami uzoyibona vele kufanele uzazi nazo yikwazi. Ngoba phela sekuyezakho. Ngoba manje sekwezakho akusezweni zama wakho uma wakho amsekho. Nalezi izikhwama zakhe lezi beyiphatha sesiyinika wena-ke manje. Ngiqale mina manje ngisabe ayibo ekhaya bengakho izikhwama bengiyiphatha. Uzothina ekhaya mase ngiphatha izikhwama sengineyingane engizondlayo. Ngikade hayi ngoba bengakabi nengane sengizoyithatha lezi izingane manje sengizozondla. Hayi ngithi ngikhuluma nalo baba wakwami lo ngishade naye. Ngithola ukuthi lo baba uyayazi yonke lento. Kahlahle bengifihlele. Bengafuni ukungitshela. So all along niyashada uyazi ukuthi yena uphuthuma ukuthi. Uyazi ukuthi la ekhaya kunani uma wakho usebenzisana ukuphela umuntu ongazi mina ngitshelwa lutho. Nina zingane? Asikabi nezingane. Phela izingane esozondla la ekhaya izona lezi. So manje uma umbuzo uthi myeni wami wangibetray awungitshelanga ngani ngiyikhethele. Cha phela ngiyambuza ubuyazi yonke lento yama wakho. Hayi bengiyazi baby bengeke ngikwazi ukukutshela sekude ungakafiki la bekufanele ngikutshele usofikile. Ongangitshela ngani kuze kube kuhamba uma wakho. Hayi bengazi ukuthi uzohamba phela uphindele kini ngoba vele kini ayikho yonke lento. Inyanga ihlelike la phambi kwakho nangumyeni kuthiwa thatha izikhwama. I-response yakhe ithini? Ngasho ngathi ngicela ungishiye yonke leyo nto ngiphindele ekhaya ngoba ngeke ngikwazi ukuphila nezikhwama engakazi ukuyisebenzisa ngisho ekhaya. Nalezi izingane kuthiwa ngizondle mina ngizazelaphi ukuzondla. Wayibona kodwa zona? Angikaze ngiyibone phela ngagcina ngokutshelwa ngithi kunezingane engizozondla. Ingezona ezama ngizazi. Zizoqhamuka nje ifuna ukudla. Uma uphindele ekhaya uthini ufike ubeke uthini? Ngabatshela ukuthi kuthiwa ngithakathe lapha. Angikwazi ukuthakatha mina. Phela ngithi uma uyalwa kuthiwa umakoti uma befike bephakele imfene nawe ephakele imfene. Ngasho ngathi ngiyahluleka. Ngeke ngisakwazi ukumela lokho. Nabazali bami basho ukuthi hayi phela le ekhaya sikaze sithakathe. Ngeke sifune ukuthi ingane iyothakatha lokho kusuke kukhulunywa ingane yethu lena ngeke sibone ukuthi. Manje usuyoqala into entsha. Ngizohlala phela ekhaya ngithola omunye umuntu. So manje sekuyabuya lezi zinto ezayisho umakhelwane. Ziyabuya zonke. Ukuthi manje nayo into engangihlekelwa umakhelwane phela ngiyitiye nje ngihlekwa. Like ngitshela ukuthi ngizokwazi ukumela lo mshado wami. Shuthi umama ngoba uthi-ke wayiphethisa okweqanda azadlule ngisho nomyeni wakho. Shuthi wayiprepare. Wenzela ukuthi ekulungisa yonke lonto ngihlale mina ukuze yena mase ehambile mina ngikwazi ukuphatha lezi izikhwama zakhe nale mithi yakhe. If wayekutshelile kumyeni wakho athi mama ngoba shada nje na kunezikhwama ezithile. Ngeke ngiqale ngisho ukuqala. Ubesonta yena esontweni? Ubengasonti. Umama. So bekusonta indodana phela. But-ke nasho nendodana phela shuthi bidlala ngawe noma bizo check umakoti azomthatha athathe izikhwama and then aqhubeke nempilo.
Kusho ukuthi vele wezofuna umakoti ozosala ney'lwane zakubo phela. Awungixoxele ngosuku usupakisha kuhamba. Ngiye emzini. Uphindele ekhaya. Hayibo ngiye ekhaya. Ngangingafuni ngisho ozongilandela ndele khe ngitshela iy'tori. Ngase ngiyindlela nje ngingasafuni nje ukuhanjiswa. Sengihamba nje straight sekushesha. Nake na-divorce, is there any communication? Kwaphela nje konke kwaphela kanjalo nje. Andidivorcanga? Futhi kwakusenzima kabi nokuthi ngingathola omunye umuntu ozovala leso sikhala ngoba ngangicabanga ukuthi ngiyophekela iy'lwane nalapho. Cabanga. So manje i-divorce ukuyicabange noma uzoyishiyilenga? Hayi seyidivorce. Sena-divorce? Sadivorce saqeda. Ngiyongitshela nje bese kunzima ukuthi ngifune omunye umuntu engizophila naye phela. Ngoba ngicabangela le nto emkhubeni kade ngiphuma kuyona. So manje ngiyazi ukuthi aninazo iy'ngane so asikho isidingo sokuthi nikhulume. Kodwa esontweni usekhona ubuyile wabuya noma aphindanga wabuya? Aphindanga wabuya. Iyazi phela ngizoyikhuluma esontweni yonke le mikhuba nje. Mawuzwa ukuphi manje impilo yakhe injani? Angazi ngizwa kuthiwa aboshembe noma ngamaNazaretha ngathi kodwa sekude nje nami. Hayi ngiyasizwa isitori. Kodwa-ke if-ke kuthiwa uthola iy'ngane odade benu bafuna umshado, ungabaluleka uthini? Eyi sisi ngabatshela abantu ukuthi khona ngizima emshadweni. So manje usuyabona lo mzima bebekhuluma ngawo? Hayi sengiyakubona sisi. Lokho engangithanyiswa ngako sengiyakubona. Ngikubona kahle futhi nabo dadethu mangibatshela futhi bangilalele. Hayi kunzima emshadweni badla mntama. So usho ukuthi-ke na ufike ukuhle kakhulu. Fanele ulokhu ubuza ukuthi kaze yini ezayo. Fanele nje uyitshela ukuthi nje ubuye emshadweni nje vele usazobuyela ekhaya. Ubona ngendlela engizima ngayo. Hayibo, ulahla ithawula ufika? Hayibo uma ungatholanga lokho uzothola okunye. But are you happy now? Ngihappy kakhulu ngoba ngihlele ekhaya. Ngiyasebenza manje. Iyaqhubeka nempilo. So ngenzeka ukuthi nawe umkhovu khona? Obvious ngangidla kudla kusala kubona labakhwavu. Kumakoti prepare umshado right now. Uthini kuyena? Ngithi nje ayahlale ethembeni lokuthi angashada noma yinini kodwa abheke phambili ukuthi usazophindela ekhaya. Hayibo. Kunzima. Awusho nanokuthi ahlale edolweni? Hayi angahlala edolweni kunzima omshadweni. Angakhuleki-ke noma faste-ke acela umyeni-ke. Uzoyisizayo sisi. Umshadweni kunzima nje. Ngisho ngakhuleka uzoqhumisa ithayela. Uma ngabe nje uzokondla imikhovu kunzima. Awungitshele-ke makuthiwa nayo inyoka nayo uzohlala nayo endlini. Ngoba phela lo muntu enjoye ney'lwane obvious nenyoka nje ithola. Nayo ikhona. Njengoba ngiyisaba kanje. And futhi-ke na kuyasabisa kakhulu ngoba uthi uthola umuntu enkonzweni. Umuntu omsabayo uNkulunkulu. Yeah. Kanti-ke na hayi inkanyamba isekhaya. I know. Hayi sizwa kahle. No siyabonga kakhulu babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu sethu esithi ngabuyelana emendweni ku-Lungster. Please don't forget to share, like and subscribe.